Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi. Bafethu we are back kwi-starting 11. Njengenjalo bafethu niyazi ngihamba noSibuda Libuda. Sibuda hamanyana. Mojo kanjani? Ugrand. Hayi mnandi kanjani? Bafethu namhlanje siqeda kubuka iKaizer Chiefs idlala neMagesi. Sizongena sisho ukuthi sibuka kanjani umdlalo. But before sibuka bafethu, please don't forget to follow us on YouTube bafethu at starting 11xi. 11 wenamba then bese kuba XI. Sithanda ukubonga ithuba bafethu ukuthi sime phambi kwenu. Sibuda hamanyana. Nginibongelele babukeli bethu. Sibuda Libuda AK Mabukesh. Tada. Sithathe le thuba sibonga umdali sasigcinile. Namanje sisakwazi ukuthi sideliver umsebenzi wethu we-starting. Amakhosi ebhekene namagesi badlalile. Ukuhambe kwahamba ngayibuza ukuthi nginomonyane. Monyane nginondlovu, novelebhayi, nginovilakazi. Basebhentshini bonke labo bantu. Ongcobo siyabazi ukuthi abantu abadlala kanjani. Bahluleke ukuphasa bebe-attack. Kuhluleka nje ukushaya ipass, constructive pass eboxini ku-convert. Yes. Yabo iChiefs iyenze nje ibe naleyo nkinga. Masifika nje eboxini lawo mapass, first touch, olilep. First touch shayile, utrap ibhola lihlala ekudeni. Liba seceleni uma seshaya ulikhuza phezulu kwepapa. If bekuyi-team edlala better, bekuyi-scoring opportunity leyo. First touch beyihluleka. Duba loyo ofikile walithola ibhola waliholda kamnandi bekuyi-tight angle. Walikhuza ishoti eli-on target. Walizama ukulibhula ukhipha lakhala enethini. Yabo. Magesi luthuli thola ishance. Angazi noma ngizothi bangundaza noma ukwankwaza yini mase befika. Beyimakela kalula iChiefs ibhola kwimagesi. Abadlali bemagesi beyiphasele futhi iChiefs. Lithole ibhola ama-numbers abo asemumva. Umuntu wabo mayephethe ibhola akungena noma spacing. Abantu babo base bagebhe eduze phakathi kwabadlali beChiefs. The moment umdlalo wemagesi ethola ibhola, kulula umdlalo weChiefs uza la. Yabona noma ngawubani iChiefs beyiqeda uma iqeda kuthola ibhola imagesi kumaka noma ngawuba fika lithole ibhola aphasele omunye umdlalo. If iChiefs bekuyi-effective team beyingawubhala u4 goals nge-first half. 6 shot on target, 1 goal. Akhona-ke ama-shot at goal akhona nawo, but ngithatha lawo on target. Yini igama laleyo nto leyo? Yini 1 goal, 15% conversion rate. Yabona-ke esikhundleni sokuthi ibiyi-weak, ikhombisa ukuthi i-weak imagesi. Labantu laba abakhombisa ukuthi kade bafika ongcobo kwiChiefs. Phasa amabhola nilimake ibhola balima omabowe, limake kamnandi ibhola lihamba ibhola. Esikhundleni sokuthi kushaya amaphasi kuzokwazi ukuconvert, cha. Into esimple. Yabo. Kuze kwalamula ukusubstitute second half. Sebe substitute. Sekungena abantu abaliphasa ibhola lihlale emntwini. Yabo uLilepo bekungeyena uLilepo lo esimaziyo namhlanje. Yabo. Khathele phela. Okuwukuthi bengingamsubstitute nge-45 minutes. Ngafa ukhona nje uvelebhayi. Angazi abamdlali ngani uvelebhayi. Ukhona uvelebhayi. Thola ama chance. Yabo lama square or kanye ukudlala lokho ubukudlala uvilakazi obekudlala ngapha. Ngale bekuzoba uvelebhayi lapha. Babe if ibhola likwazi ukuthi lingene la ushawe amagoli. Yabo liphilile leli side uma ngabe kungena uvilakazi. Laphila strong up until wazwabhala igoli. Ayazi into I think ukuthi ishaya emagesi. Not as per se kule game. But nje isizini yonke. Imagesi iphuma kephi? Iphuma ehlathini. Ku Motsepe Championship.
yathi ifika imagesi yawina Black Label. Yeah. Uchiphezeza I think wenza ngani noma 300,000 because wayithola 100,000 Game. per game. Okay, he was heroic ama-performance akhe. Okay, yayithola inyuku imagesi reinforcer phela. Thenga abantu abane-experience ukudlala la. Because what I'm seeing mina, these boys are tired. Lokhunje Betway is texting them. Yeah. He's texting them. Yabastrain. Iyabastraina, bakhathele manje. Yabo manje they are tired magesi. They are tired and maningi ama-chance ukuthi bephindele emuva. Ba-overused. They are overworked. At least get some players of 5 experience. That will help the team. That will lead the team. Ngeke uzungitshela ukuthi uzowina ilokhunje calling Black Label. Bese uthi uzokwazi ukuhlala. Uhluleka ukuhlala ku number 14, number 13. Ngoba manje ihlule ukushaya iChiefs izoshaya abantu. Akasekho umuntu kahle kahle the next game emagesi sekuyisibhaxu sodwa manje. And manje noma ngathi uyabheka lapho kwemagesi uzothatha abani lapho ngathi uyasayina nje. Hayi Ngoba uChiphezeze semdala manje. Hayi kona hayi noluthuli uthola ama chances anga-convert. Yabona ke phela lapha masubhekene u16 area noma useboxini. Ibhola selihle. Hayi noma ngathi ukhathele kodwa mfethu luthuli. Hayi noma ngathi ukhathele mfethu. Phasela inethi. Phasela kwi-awkward angle okanye imcinga umdlalo wakini u10 ungene kanje. Ucinga umdlalo wakini okuzoba ne-possible chances ukuthi akore. Ngesikhathi niscora kuba 1-1 niyahamba niyopaka ibhasi. Ucoach afaka okhona ebhenchini. Mhlawumbe uyi-defense nani ukuphumuza. Nipaka ibhasi nenze sure ukuthi iChiefs ayikori uma ngabe benilifuna at least 1 point. Hayi futhi imagesi mina ngiyayixolela. It's tired mfana. Tired and ubona bayakwazi ukulimaka and mase belitholile abazi bazolenzana. Ahazi umuntu uzophasela uzophasela abantu even ama-players wakho awakwazi ukuphuma ema-spacini ethi ngiphasele. Uvele kube i-Chiefs vele kuvalele. Surround abadlali abawu5 uphethe igoli. Awazi uzolenzana. Angeke wenze even noma ngathi uRef ingeze up until 120 minutes. Bekuzoba ne-possibility ukuthi kukore iChiefs of imagesi. Hayi but nje actually this was a boring game. Hayi kuyindavundava. Bekuyindavundavu ila kulemala khona ama-players. Yeah, at least ngo-80 minutes after besimnandi ke ama-substitute sikorile futhi iChiefs. Osirino bangena nani abakhona amaphasi aphilayo ukukhombisa ukuthi abadlali mfethu udlala kwi-Premier Soccer League. Hluleka ipass ibhola lisuke la lifike kumuntu ngqe. Bhutu nje awuboni ukuthi yipi ithi ne-Chiefs mayikora awusho ukuthi ubungenalo ithemba ukuthi iyakora. Ubona selikhala phakathi ukuthi igol manje. Mathiwa nje kukhona nje umuntu uthi hey mfethu ubuke mfethu ibhola le-South Africa umtshengisele igame le iscout saphesheya. Khona umdlala ngazi noma bekushabalala yini ulitholile ibhola lapha eboxini waliphasa lelo bhola li-intercept. If leli bhola beligcwele li-fast lamricha cishe bekulile epolobela lamfika obese spacini esimnandi ukuthi akore. Ibhola ligcwala lihlale kumuntu khulunywa ukuthi uhlulwe ukutrapper but lifikile kuye. Hayi leli lizohlala kumdlali. Amanye ama-team adlala ngempela ibhola if ithola i-team engakwazi ukuphasa kanje izolimaka ibhola ishaya i-count ifika iqhumisa igoli batshengisa ukuthi kuphaswa kanje. Ya kona bafethu iwinile iKaizer Chiefs kodwa nje iwine nje nayo ayazi mangathiwa nje sichazele uwine kanjani. Ayazi uwine kanjani. Hayi kona ayazi ngoba ididekile nje. Ubuka ischeme segame elandelayo Can you build from this? Yeah, ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ngiwine. Asisebenzise le formula yanamhlanje going forward. Yeah, ukuthi swing. No. But anyways, congratulations to Kaizer Chiefs. Ukorela uDuba besekade ahamba Nkosi yami. Asithemba ukuthi izoboost iconfidence yakhe. Wabuya nomfana omncane oBrigade. Yeah. Hayi wafika walivuthela. Umuntu Igoli lishayiwe ke leliyana. Yeah. Lishayiwe ke leliya goli.
wathi ukubanika ilokhunje Amasweet. Into ehlanyisa iyihlwele. wenza njengonene lo emarumo gallants Aha. kodwa yena kuphilanga kahle. Yazi ngizwile futhi ukuthi khona nomunye umdlali we-Pirates udlalelani? Ujeho. Ujeho. Yazindawo sikhole lelo khunje ngoba mangathi sibalela umdlali umgadli wePirates osekoriha iBrace 2026 ungashona ilanga Kodwa uthola inominomi. wafika ujeho lapha kustelisi nimsaphi ujeho hey bafethu danke siyabonga